Now kunama attacks afika kuthina zosihlasela, and lama attacks mefika anawo amandla. Uma esiqumba phansi asebenzisa amandla kuthina. Yes. Ukuhlulwa akusho ukuthi uhlulwa ngoba uhlulekile uavoid izinto ezimbi ukuthi zenzeke kuwena. Awunawo amandla lokho. Yabo. Ukuhlulwa kusho indlela oresponde ngayo kuma attacks afika kuwena. Awanamandla. Akushaya ngento kuwena, akushaya ngamandla akho. Isibonelo nje. Umuntu othi silima kuwena. Uthembe indlela ocabanga ngayo ukuthi accept lokho bese uyacasuka. Angithi? Yeah. Ukuthi wena uzithemba kanjani njengomuntu, uzibuka ubalekile kangakanani. Uthembe i-mindset yakho ukuthi ayibe weak enough ukuthi uthukuthelizwe lento ayishoyo. Ayizwa lento le. So ama-attacks isikhathi esiningi akuqhumba phansi ngento kuwena, ngamandla kuwena. This time around kusetshenziswa amandla okucabanga akuwena ukuthi uqumbeke phansi uqunjwe lento eshiwoyo. Yabo. So ukuhlulwa into akusho ukuthi kuhlule ngoba iyenzekile, but ukuthi kuhlulile noma wena uyinqobile depends on i-response oyenzile. Kufanele uyihlakaniphele i-attack, uyirespondele ngendlela ezoyidisappoint.